Camagu ninjani, ngiyabingelela uMakhosi Mkhize okhulumayo. Namhlanje ngiphethe isihlahla nje esijwayele ukuthi simile ey'ndaweni zasemakhaya, kodwa sinamandla kakhulu uma uzosithola endaweni enjengale, noma isentabeni noma isendaweni enjengomfula. Lesi sihlahla-ke lesi uma uney'londa zangaphakathi siyasebenza, sithi uyakhwehlela noma kubuhlungu isifuba, noma uney'londa, noma unamalonjana emlonyeni, ukudla akudleki. Sisiza umntwana omncane, sisize nomuntu omdala, noma unesilonda ey'nqeni. Yabona isilonda sasey'nqeni nesilonda sasemlonyeni kuyahambisana. Noma wena sisi mowuthi uthi uyalala nje sekuyivulekele kakhulu, ingoba isilonda sangemuva ey'nqeni sangaphambili siyahambisana. Ungakwazi-ke ukuthatha lokhu ukugcoba ukushitheke ungafakanga amanzi. Uma kuwukuthi uzophuzela umkhuhlane, uyakwazi ukuthi ukugcoba ufake emanzini abandayo bese uyaphuza. Uma kuwukuthi uzithola ayikho indaba yokugcoba noma ini, akusadleki ukudla unamalonjana, uyakwazi ukuthi usithathe uhlafune udle ugwinye lawo manzi lawa ababayo. Uma usinqantula kanjena-ke usinuka sinephunga nje engathi liyacika noma elihilayo. Nokuhila kwakhona uyakwazi ukuthi ukuzwe kusuka emakhaleni kuyohlala la emqaleni. Iboza igama laso, Camagu. Ngicela usubscribe kwi-channel yami ongakazi usubscribe kuyona. Ngiyabonga.